sebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa sebalala mungibisa ngamagama unyukubisi Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu emagumbini amana omhlaba sibingelela ugogo sibingelela umkhulu sibingelela umama ubhuti usisi ingane encane umuntu uzani nhlaboni zonke zomhlaba siyakhuleka susiya Viva TV1 siyanithanda ngendlela isimanga namukelekile kulolu hlelo esekulethela lona njengalesi sikhathi samanje mhlawumbe manje singelohlelweni asikhumbuza abantu ukuthi siyanicela futhi siyaninxusa ukuthi uma nje ushodelwe i-starter pack fonela uMC Polobasi isho kuthiwa ngabe ukuyiphi province eSouth Africa ngizokukhoryela sona sizokurekhela sona sikuregister sisiprotect futhi ukuthi singahackeki bese sikunikeza sona ke i-starter pack sakho ukwazi ukusebenzisa ngokwenza njalo nje uzobususupportile kaSiya Viva TV1 sine starter pack esishaqeke esisebenzisana no Vodacom powered by Vodacom lesa starter pack sethu ingakho ke sithi siyacela dadewethu siyacela mfowethu ukuthi usichaze nje ukuthi mawuthenga ifone entsha ungabusasithatha kwenye indawo starter pack sithathe kuthina la kwaSiya Viva TV1 yobukwazile ukunikela unikelela iSiya Viva TV1 wanikelela neMashiqoqane Albinism Foundation ngokuthatha lesi starter pack MC Polobasi uthi lesi starter pack singesabantu ngizohambela indawo ezahlukahlukene hambe ngithula sona lesi starter pack kodwa namhlanje yo konakele kakhulu estudio kwaSiya Viva TV1 ngiphethe uqweqwe inkakha uqobolayo Dokotela uBanyobeni siyabingelela dokotela kunjani hayi siyaphila sinalutho siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe mkhulu osukwini la namhlanje mhlambe mangakuphi ithuba lokuthi ubingelele abantu eningizimu Afrika njengalesi sikhathi manje hayi ngiyabingelela kakhulu zonke nje ihlobo angazi ukuthi ngabala ngithini ngoba izwe likhulu nokuthi nje abantu ngiyabathanda nje kakhulu ngoba uthanda umuntu ufana ukuthi nje impela uthanda uNkulunkulu uqobo ngoba ungazi ukuthi umuntu ukuze abe umuntu udaleke kanjani ngakho nje bathanda kakhulu abantu wenyanga yebo esuka kwaMhlaba yalingana usuka kwaMhlaba yalingana yebo uqale nini ukwelapha sekunesikhathi ngaqala ngigugela khona nje mina emthini ngigugela khona impela emthini ngiyacabanga ukuthi la ko 1965 from 1965 yeah ngiqala nje mina ukulapha kuze kube manje mkhulu wazi into ezinkulu nezincane kulapheni hayi sengisebenzile baba nabantu sesibasizile kakhulu uba ngelide wazi wonke amakhono kulapha hayi amakhono kulapha kakhulu amakhono amaningi uyithatha le band cha ngithatha nje ngangawufunda umuthi ngathwasa nje hayi ukuthi ufundisiwe hayi ngathwasa nje ngahlala emzini womuntu mangaphazame ukhona ufoyezi ngihlele emzini womuntu uhleli nje for 4 years ufunda umuthi yeah ngifunda nje impande ngoba namanje ngilapha ngempande nje okay yeah mkhulu bathi akuyona inyanga mayingakwazi ukwakha abafana abancane wena uqeqeshiwe yini ohlangothini labafana abancane sikhuluma ngodikoloshe sikhuluma ngemkhovu sikhuluma ngezinto zangampela ezisukumisa amadoda acebe abe iziqumama cha ngokukhuluma nje iqiniso nje lilonke anginawo mina utokoloshe ophilayo okay anginawo umkhovu ophilayo okay la kufuna sikhuluma iqiniso ngoba sikhuluma kubantu abagcwele umhlaba wonke yakuzwa mina abazana abanye noNkulunkulu abaza nje izinto eziningi izakhamuzo gogo babo anti la kufuna sikhulume nje iqiniso imkhovu anginayo notokoloshe anginawo uqeqeshiwe kodwa ubasebenzisa uqeqeshiwe mina siyawathola kodwa ngiyawabuka nalawo mafutha ukuthi kufanele ukuthi angene phi kusiphi isigaba awumani ufake noma yikuphi ufaka nje kuleso sigaba ubonayo ukuthi sinzima kufanele ukuthi usise kuleyo ndawo awumani ufake nje anobungozi obungakanani lamafutha katikoloshe anobungozi ngoba uma ekhona ekhaya phakathi kokuthi kwesisikhathi ungagcina sokuxabana nomakhelwane hayibo ibanhlinye lento ilale nabo lento yebo amafutha nje wodwa acisha afana namafutha kaxamu wamanzi yebo na unamandla futhi uxamu wamanzi uyakudala lokugcina uxabane nezingane ekhaya uxabane nomakhelwane amafutha katikoloshe anomsebenzi wawo kanti amafutha kaxamu anomsebenzi wawo uma wadidiyela ndawonye kuphuma nomkhulu
uma wadidiyela ndawonye kuphuma isipoki impela Sangampela. Esangampela impela. Esifukuza usebenza silanda imali. Impela sisebenza impela nje. Hlangothi luphi ekuthakatheni ekulandeni imali ekudlondlobaleni kwebhizinisi noma ikubulalela abantu sabe kube nesithunzi. Hayi namafutha lawo esikhuluma ngawo la amabili utokolosha uqala wamanzi. Hayi eyintweni zokuganga ngasho njalo eyintweni zokuganga. Eyintweni zokuganga. Ngeke bekulokothe wena mkhulu ngalezi zinto. Hayi ngiyazazi lezi zinto. Abantu abafuna ukuvikelwa ezimeni zamafutha katikoloshe namafutha oxamu wamanzi abathi babona indoda iza igijimisa kwaxamu ebusuku bengenzani kubanyobeni engabasiza kanjani ukubavikela kuloxamu naleyo tikoloshe. Uxamu ukwazi ukuthi ngiyawashisa amafutha ngixoshe isipoki esisuke sikumuntu ngoba abantu basifaka isipoki kumuntu. Okay. Uma sosixosha futhi ifuna amafutha kaxamu no tokolosha. Okay. Wahlanganiseke uxosha isipoki ekusuke bamfake sona umuntu siphume sambe. Ongakuphi utikoloshe ophilayo ungawamukela njengo Dr. Banyobeni. Uma utokoloshe ophilayo ngeke ngumukele. Izathu ithini? Izathu yakhathaza. Uyakhathaza. Ulala nabantwana la intombi la ungagcina ungathola inkomo ngawo. Umbuzo ongaqhamuka kumbukeli noma kumlalelo sekhaya kuSiyaviva TV1 eqeda ukusubscribe ebuza ukuthi ukwazi kanjani lokho wena mkhulu ungenawo ungathi ngikwazi kanjani. Ngiyawazi sengaka ngutesta nami. Usengokwazi. Kodwa wasuthinti wathi phela kimi ngibuye ebhanyini ngalawo mafutha. Bagcina sebafuna ukukhomba abantu bakudubule. Akamahle nje ka. Khona mawuphila. Hayi umosha kakhulu. Awumuhle. Kodwa mkhulu kumuntu onawo tikoloshe njengomuntu othi wena usaphuma kulezi zinto. Unayo yini indlela yokumnyontulula naye aphume kulento kubilokho imtshela ukuthi hayi manje akwenziwe ukuthi imphethe nje uzwa ngayo akasayifuni. Hayi ngamkhipha ke lo. Ngamkhipha lezo zinto kusuke zimhlupha. Kukuthatha isikhathi singanani lokho mkhulu? Hayi iviki elilodwa. Iviki nje ngilwa nayo. Ukuba notikoloshe ophilayo singakubiza njengomuntu okuyisithwalo noma sithi nje kuumusa kaNkulunkulu ukuthi akuphe into engandile. Ubuthakathi nje mase sikhuluma iqiniso. Akungene ekuthwaleni. Hayi akungene esithwaleni. Okay. Isithwalo singena kumkhovu nenyonga. Ngikuzwa kahle kakhulu mkhulu. Ngifuna ke manje sikhulume ngokuthi ke uhluke ngani utokoloshe nomkhovu. Kuhlukile lokho ngoba amafutha nje umkhovu. Siyakwazi ukukhanda nangali basu lebhizinisi. Ube nemali. Utikoloshe usekuthakatheni. Utokoloshe usekuthakatheni. Yebo. Uyawola, uletha kuwe. Uyawola. Ya, umkhova uyona ingozi. Ayebo. Uyona ingozi umkhulu. Into nawe mkhulu nje ukuthanda ukuba nayo. Siyayithaka nje lawo mafutha nje siyawathaka sinawo nje. Akanabungozi. Manje uyakwazi ukunanela inyanga noma ucaptela uzakwenu noma ke umuntu nje ozocela wona. Ngiyamcaphunela impela. Nginawo nje ngenikho. Kanti lezi zinto ehlukene ngani mkhulu ngoba kuthiwa khona okufishane ikuphi okufishane phakathi komkhovu notikoloshe? Kakhulukazi utokoloshe omfishane futhi uyaganga ke wona. Kangiphela nje utokoloshe uma unawo nje akuthola ukuphumula ekhaya. Ikuphi phakathi kwalezi zinto zothu okubizwa ngesigaxa mthondo ukwazi ukuthi kulale nomkakho ekamerweni ngale wena ula nawo utokoloshe. Utokoloshe umzupele ekhaya umuntu umfazi wakho impela umzwe ekhaya impela ngathi ulala nendoda nawe kubona ula. Lapha ubona ngathi wena ngathi uwe nje ngqo. Kanti uyamphuthulela. Uyamphuthulela uzwe ekhaya impela ekamelweni. Kanti iyo lento lekungozi. Banyobeni. Impela kunjalo mkhulu. Siphuma kanjani ekuthelile abafazi babantu bengadliwa noma bengathaphuzwa noma bengathintwa noma bengaphopothwa noma bengamasajwa utikoloshe? Siyabasebenza nje mkhulu. Siyabasebenza sibaqinise. Umenzele ngishincweba. Uyalala nje akhululeke. Zikhona ningcabo zakho mkhulu ezidinga ukuthi ngathi umuntu ngamthinta nasenkomini ukuze iprotecteke kahle. Mina ngiyenzi. Wathi uyangifundisa omunye ngathi mina ayangifuni lengcabo yasenkomini. Inomngozi ubuni kanti?
Hayi inobungozi ongangokuthi ungathi ubona suyalingeka nawe. Ushuthi asingayiboni inkomo singabelaphi. Singayiboni inkomo singabelaphi. Kungakho nje ukuthi uma uyinyanga uyadingakala umama ube naye ekhaya. Okwazi ukuthi kwesinsikhathi ageze umama. Ngoba igcina inyanga singene silingeka ngempela. Njengoba uganwa abafazi la. Yebo. Mkhulu udabuka kwamhlabe yalingana, kamhlabe yalingana kuthiwa kwakhubalo limbi wegcekeni kubo komuthi. Omane kuthiwe nje phithi la egcekeni kunyobula ihlahla izinto edume. Iqiniso lingakanani ukuthi umuthi into ekhona kamhlabe yalingana ngoba sibona ihlabathi nje sigcwele amagceke abantu. Ungakuxakeke kuleli izwe lakithi babunqobo ngoba ungakuthola umuntu uthatha icansi uyandlala ngaphansi kwaso isihlahla. Ibali impela nje khonqe. Kale ngaphansi kwesihlahla ungazi ukuthi wena hawo lo muntu osomuwela isihlahla hayi baqinisile uma bathi impela kwakhuba lo mbe wegcekeni sihlala phansi kwesihlahla oyigculayo nje uhleli nje phansi uyigenge umuntu ubone nje umuntu uyongena umsebenzini ngaleso sihlahla. Khehlela masikhulume ngehlathi lakho elibatshazwa abantu bathi lineyintambo ezibomvana nezimhloshana nezimnyamana. Uxoxela abantu nje ukuthi yini edala ukuthi umuntu umyise kulela hlathi lakho emakhaya. Bese kuphinde kube ukuthi lisiza ngani lisebenzani mawungayidayisa emphakathini uze ukuthi wena uhluke ngani uxoxe ngalela hlathi lakhe ekuthoyele imali. Cha ihlathi leliya liyasebenza kakhulu ihlathi ngoba specially ngeke ngathanda ukusebenzela ekhaya impela duze nasekhaya ngoba izinto eziningi esuke ziphuma kubantu zigcina seziphazamisa omakhelwane. Ngiyabathatha nje abantu ngibayise kulela hlathi ngifuna izindwangu izinalithi izinto eziningi nje amaresa ngihamba ngiyowenza zonke lezi zinto ongathola ngisho imbuzi inkukhu ihamba lapho kuleyo ndawo iphila. Kuphela nje kwesisikhathi uthola ukuthi ihamba neanda lendoda imbuzi noma ianda. Ngilahla lento ngoba kunabanye abantu othola ukuthi kwesisikhathi impela ulanda ngisho into eyumdliwa akasayazi ukuthi oyithini. Nginezinto eziningi nje kodwa ezusizo engizenza kulela hlathi. Leli hlathi ngena banjani abaphethe emalini ngoba uthi omunye mhlambe ehlathini akabiyisa umuntu ophethe uzukwa ufuna ophethe uThuphopho. Cha kuyadependa kodwa nje isikhathi esiningi nje umuntu mangithi ngiyahlola ngimbuka ukuthi inkinga yakhe vele iyadinga ihlathi ngiyamthatha nje umise ehlathini ngoba enye into iyo leyo nto siphinde sigeje ukuthola ukuthi wena umuntu onemali encane umise kuleya ndawo uthola ukuthi usuyageja ngoba kungenzeka lo muntu uzolanda umunye kusasa onemali eningi mise noma nemali encane umuntu. Ihlosho umuntu ufuna ukungibulala ngifuna ukumjuqa kuqala kodwa hayi ngezandla zami futhi angifuni ngisho ukumthumelela izinkabi. Wena ungenelela kanjani njengoba nyobeni lelo daba? Ngingenelela kulo lelo hlathi impela. Sihamba nalo kulelo hlathi kodwa sekudingakala amakhandlela elimnyama enebomvu. Niyomcela manje. Sesiya lapha ke manje siyomcela kuleya ndawo yehlathi. Kuthatha isikhathi esingakanani umkhulu ukuthi umuntu ongihluphayo naye uflathele? Hayi kuyadependa mkhulu nanje ngeke ngize ngikhulume kakhulu ke lapho ngoba siphambi kwamehla abantu. Ngiyakuzwa. Yebo mkhulu. Kodwa ungasho yini umkhulu ukuthi uyeyikhethela umuntu ukuthi uyamhlanyisa noma uyambulala noma umenzani? Lokho kuyisholo yena ke sesilapha kuleya ndawo ukuthi ufisa kwenzekini. Niyakukhuthaza yini lokho bungaka? Bokuthi kuhamba abantu emhlabeni ngenxa yekhandlela elibovu nelimnyama. Cha sukukhuthaza kahle hle vele singathandathanda ukuyikhuluma izinto ezinje ngoba kahle hle ngokwemfihlo nokuyaleka ngokunyanga kuthiwa izinto ezinje asifihle. Kodwa ngikhathaza komuntu ugcina umuntu usefika atawu sengikhathazeke kakhulu angisalali ngicela ukuthi nokuthi webelwe inkomo zibuye emva kwesikhathi esingakanani uyayibuyisa? Ayayibuyisa mkhulu. Zabuye lapho kufunakala ubulongo nenyawo la hambe khona lo thathile othola ukuthi kwesinsikhathi nemoto kuyilapho kuleyo ndawo isondo lemoto la hambe khona liyadingakala nenyawo noma uphaqala la noma icathulo la hamba khona. Makuphinde kwadlulenye imoto isanda kusuka lena nikuhlukanisa kanjani ukuthi kuseyisondo la le? Cha senza sure ngoba phela ngithi kuyabonakala vele nesikhundla la kade kulashelwa khona ukuthi nakho wenza sure ungenze into omunye umuntu kungena ongananga. Alihloli nikade mkhulu anihloli? Hayi siyahlola sibuka ukuthi kukhulu kanjalo kulomsebenzi sizowenza. Kuyimalini ukuhlola kwaBanyobeni? Hayi ku200 mkhulu.
200 rand kuphela. Yeah, 200 nje ungenalutho. Uhlole esigodlweni noma uhlole ocingweni? Hayi ngiyahlola nje mina esigodlweni. Oh, kunendlu nje engihlolela kuyo. Kunendle engilaphela kuyo. Zihlukene lezi zinto. Egcikene lilodwa kuneyigodla embili kamamncane nokamamkhulu noma endaweni eyodwa. Izintathu. Igodlo nje mina enginazo ekhaya. Sasekhaya esakwakhokho, esakwagogo. Izintathu. Esakini? Yeah. Esakagogo? Yeah. Esakakhokho? Yeah. Kunjalo. Khehla lami khona esibi kulezi godla engadlalwa lapha nje sekuyonqanyulwa ugwadlatiki. Ukhona oke wawa ngcobo. Ukhona oke wawa. Kuthiwa ngithi mina hayi hamba ubeka imali yakho lapha mntanami uzisho usho zonke izinto nje oyidingayo. Manje ubona manje siyasabisa lesigodlo sasekhaya kithi kwaGumede. Manje kunomunye oseceleni kwakhe la. Uthi yena yini lento ayo umuntu wavela wawa ngemuva ubona lezi zinto ezizenze lapha wavela wawa ukuthi le ndoda susabisa umuntu manje buke soqesho wabulala umuntu yiso lese bathi ngiyathwalisa ngathi angithwalisi kuyindlela kuyindlela esenzeke ngayo nje South Africa Ningizimu Afrika le umpolisi amaseko sizoqeda ngekudala esicela kwena uthi ke don't forget to subscribe, also don't forget ukwenza pre-order e-starter pack noma e-sim card lesikhuluma ngayo to support uSiyaviva TV1 ube nayo nje ekhaya at least one home one sim card noma one home one starter pack. Lesi starter pack nganza kwethu sihamba nomasingcwabisane wamahala nokhokhelwayo futhi uyayikhethela ukuthi umuphi ofuna lo wamahala khumbula nje ukuthi okwakho ukuthi usebenzise le starter pack lo okhokhelwayo ula ufaka khona ifamily yakho yonke futhi ukhumbula ukuthi awukhokhi imali kumuntu kodwa ngokufaka i-airtime nje uyakhaveka. Thank you very much kubo bonke abantu abasibukelayo sihleli noqeqo lenyanga inyanga ethendwa abantu abaningi mkhulu ukusikhumbuza ezinye zezinto othi lezi njengobanyobeni ikhehla labamhlaba yalingana ngiyazenza bale inhlanu nje khehla lami inhlanu nje cha uyabona uma sesikhuluma iqiniso uma ufika nje wena uxoshiwe emsebenzini hayibo uxoshiwe emsebenzini uxoshiwe emsebenzini okay kuye kwenze ukuxoshwa ngempela uxoshela into eyize ongenzanga thola ukuthi uxoshwa ngempela uwonile mina ngiyakwazi ukubuyelisa emsebenzini okay uyafuna umsebenzi futhi mana sibambe la yeah mkhulu tshena abantu uthi wena oxoshiwe emsebenzini yebo uyambuyisela emsebenzini showcase yakho wedwa lento eminyangeni yami ngedwa le eminyangeni ngiyambuyisela emsebenzini umuntu oxoshiwe South Africa ubasazoxoshwa nje abantu ngiyambuyisela mina emsebenzini angifuni ukukhuluma ngomuntu engikwenze umsebenzi wake ngiwenze ithange ngoba uthi ngibukisa naye kodwa ngikhuluma ngomuntu nje mina okhona engikwenze ukuthange utshontsha imali straight ufike wachaza kimi ukuthi uma iqiniso kahle yeah ayitshontsha imali usayiqhubeka usayiqhubeka kodwa uphakathi ubuyele enduthi usazohlala usozohlala uphezu kwayo imoto uyadrive uyaphambili qhubeka mkhulu ngoba ngithe sibenhlanu lezi 2 umuntu futhi ofuna umsebenzi akaze kimi uzothola umsebenzi umuntu ofuna isigubhu futhi sebhizinisi akaze kimi futhi uzosithola angabe une supermarket engaba ufuna amathende ibhizinisi iyaqhubeka iyaphambili yebo maye mkhulu lo ofuna umsebenzi akekho umuntu ongawufuna umsebenzi usho ukuthi wena bayethandela ungasebenza noma usho ukuthi lo ofuna umsebenzi ngokukhuthalela ukuthi uhambe ufuna ephinde futhi ebenazo zonke izicucu ezifanele lapha wena ungakwazi ukumfaka ngeke bemeqe ngeke ngiyabonga indaba ezitha ngoba khona ukuthola ukuthi awusebenzi wena vele nawe uhlalele ekhaya ukhuthalele nje wena ukufesa awufaki CV uyawenza lutho nje nje ubukana nonkosikazi ekhaya emehlweni uzothini manje uzothini ngawe manje niyathafuzana nje kuphela ubukana naye umfazi ugcina kuphela inhlonipho ngoba akazi ngishisa uphu yakho
ukuthi uthenge isitolo umniki. Sikhuluma ngabantu ke vele ucefecefe uyihlalele nje ekhaya. Kodwa uma sikhuluma ngabantu nje vele abanenjongo ukuthi ufuna umsebenzi, akaze kimi somfaka emsebenzini asebenze. Ithini inamba kaBanyobeni ngoba sesikhuluma umsebenzi? Oh, inamba yami ithi 072 69 519 22 ababili asiphinde 072 69 519 22 yeah, inombolo kaDokotela uBanyobeni. Mabeya kwakho basuke eDurban, basuke eGoli, basuke eMpumalanga, Free State, Eastern Cape, North West, bahamba kanjani? Uyabona uma ula eThekwini uyaye wamsenje ubamba itekisi eya kwaSikemelele. Okay, yeah, uma ufika kwaSikemelele sungafona ke ngathuma ngisho ingane kulande. Uma ungena inyawo ngidubisa imoto ngiyakulanda. isuke ekhaya bona. Isuke imoto nje ekhaya ilanda wena. Yeah, ntombazitha. South Africa, Ningizimu Africa worldwide asikusho ukugcwala umlomo ukuthi ngaphandle kwena silutho. uDokotela uBanyobeni okwamhlaba yalingana usuke wamCA eDurban ubheke le kwaSikemelele uyehlika kaSikemelele uyamfonela sengifikile kwaSikemelele na kanjani uzokhipha imoto izokulanda. Niyacelwa ke nonke ke mabadla amjobana kandaba ninabe inkashane kaMenzi ukuthi nisukumele phezulu niphinde futhi niphonse iSelbanzi mabe badala kanje kukhomba umngwevu lobo khomba ukuthi ayikho enye indawo basengashintshela kuyona ukuyohlala kuyo. Wena okwakho uyihlukanisela kahle uhlaziye bese ubheka kubona ke. Dokotela uBanyobeni uthi unilinde nonke sokumani ngokuningi beni anenze into yamela akakhulumi ngento ayenze late noma ayenze ngalela langa khuluma into asandokuyenza ukubuyisela umuntu emsebenzini onile. South Africa, Ningizimu Africa yazi icala uBanyobeni yalishayana kodwa lokho sokuthola kwivideo elandelayo. Siyabonga. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Kolobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Kolobas, siyaviva uya kumnandi, siyaviva no MC